Asibingelele bandla lamakholwa as we also welcome our visitors as usual egameni lika Jesu amen. Bakhona siqale nabo Sunday phamisandla lapho khona siqale nabo Sunday phamisandla lapho khona inkosi inibusise siyabonga kakhulu umusa uNkulunkulu asenzele wona ukuba from Sunday anifanga siyabonga kakhulu uNkulunkulu aqhubeke nje nokuniphilisa njengoba kade sishilo izolo makuthi bese kuhlelekile emazulwini ukuthi hayi uyalala wena sale sekuhlehla nje at least kube leminyaka ezayo esingazi ukuthi kuyobe kunini but for this time may God be with all of us egameni lika Jesu amen. Kunombhali obhala kahle obhala into ecokeme esizingene eliphezulu lo mbhali wagcina esikoleni ka standard 2 kodwa ubhala into ecokeme ngendlela emangalisayo lo mbhali mayibhala uthi every believer is a minister. Ngiyamthanda kulo ndawana uthi nje wonke umzalwane ungumfundisi akekho umfundisi la ongcono kunabanye wonke umuntu who believes that Jesus is Lord okholwa nje ukuthi uJesu inkosi that person is a minister. Mawuhamba nje uyekhaya mawuphuma la uthi yaphuma iminister madoda saphuma isilima umavuke kusebenza iyavuka lento iminister egameni lika Jesu uzobona kuzophela nokuhleba phela ihlebe iminister uzobona noma ungena emsebenzini uthi nje hawu Nkosi yami ngithi angizosho ukuthi nami bengingazi ngitshelwe ebusuku izolo ukuthi hayi njengoba ngingena njena sengena iminister egameni lika Jesu hayi le yezepolitiki kodwa iminister of the gospel. uNkulunkulu anenzele kahle. I want to in a special way to introduce to you
one of our ministers who will be ministering with us, especially with me here up front, egameni lika Jesu, umfundisi uBishop uSibisi, phama Bishop. If you don't see me here, in the upcoming days, you will see the Bishop himself. And whatever that you hear from me, that you are experiencing, you will experience more. Bishop, egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Sifunda ke izwi likaNkulunkulu. Sunday siqale ngezwi likaNkulunkulu. Sunday siqale isihloko sakhona besithi love letter. isihloko sakhona besithi a true love letter egameni lika Jesu. Amen. Sangena ku Monday Monday sathi story told in 7 days egameni lika Jesu. Izolo sathi part 2 a story told in 7 days. Sanyuka ngenye into izolo into kaMazeltov egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Namhlanje we will do what we call an interlude. Interlude ifana ne-conjunction. Yabona kulaba ngiyazi la ekhaya nabantu abathanda incwadi yesambulo. Isambulo isahluko number 7. I-interlude umfakela noma ifana nesihlanganiso uhlanganisa chapter number 6 no chapter number 8. Angithi ku chapter number 6 kuphela usil number 6 kuma seals, kuphela kuphela usil number 7 kuma seals lawa noma number 6 kuma seals lawa ayu 7 bese esikhundleni sokuthi ku chapter number 7 kube usil number 7 bese kuba i-interlude siyaphumula i-detour, ebese ku chapter number 8 bese kuba usil number 7 la khona umbhalo meqala ethi wathi mayivula uphawu luka number 7 kwamene kwabakhona ukuthula ezulwini for 30 minutes egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. So chapter number 7 ubizwa kuthiwa i-interlude. So tonight will be our interlude. Why sifake i-detour ukuphumula nje okuncane, sifake ikhefu noma ikhoma, siyaphumula nje kancane. Kusasa siqwala intaba. Ngicela nonke ebenize kusukela Sunday kuze kube namhlanje, ngicela noma yini ebiplan ukuvimba kusasa sicela ube khona kusasa, ngoba kusasa we are soaring higher. So besidla uphuthu kusasa, kade siphuza ubisi Sunday, Monday, Tuesday, namhlanje siyaphuza futhi ubisi ngathi luwomnyana. Kusasa sidla umphokoqo straight, singena kumphokoqo kusasa, asidlali. Uzozwa nawe ukuthi engathi kuyashisa into nje yakhona. Uma usuhlala isikhathi eside kumele sinyuse igebe, uzozwa nawe ngiyakuthembisa uzoshisa khona kodwa hayi ngalendlela ezokulimaza egameni lika Jesu. Let's do interlude ya namhlanje, 2 Kings chapter number 7 verses number 1 verses number 2. Isihloko sethu sanamuhla sithi bani ubusiyabona obanjwa ama homework egameni lika Jesu swahamba ngabe Orlando West. Ungibize nge-outcast lomfana. Wathi ngeke ngikhulume ngama-outcast ngingesiyona. Ake sizweke uthena isihloko bekumele besenzile izolo sithi heaven is also for outcast. Izulu elabo futhi abakhishebe ngaphandle egameni lika Jesu. New King James ukushicilelwa echaza ngolimi lasekhaya.
Then Elisha said, "Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel, at the gate of Samaria." Number 2, so an officer on whose hand the king leaned answered the man of God and said, "Look, if the Lord would make windows in heaven, could this thing be?" And he said, "In fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat of it." uNkulunkulu abusise ukufundwa kwezwi lakhe. Amen. Asithandazeni baba wethu osezulwini, mdalo wezulu nehlabathi, malidunyiswe igama lakho nasebusuku, ukuba uNkulunkulu othandekayo mangimile phambi kwebandla lakho, ifa lakho babona amandla onke, ngingabonakali kodwa kubonakala ubuNkulunkulu bakho. Ebese lokho uzokwenza kubantu bakho namhlanje ebusuku, ngicela ukwenze nakweyami impilo, ukuba uNkulunkulu othandekayo uma laba abalahlelwe ngaphandle bengeniswa ngaphakathi, ngize ngasali ngaphandle, sengisetshenziswe kangaka egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Asakhile mpela lapha singaba isizwe saseSiriya sinqoba isizwe sakwaIsrayeli
yabona ke ngalesikhathi sakwaIsrayeli wenyama ezweni lakwaIsrayeli kwakukhona lezimo ezazikhona nasezweni laseAfrika kuze kuyofika nasemzansi neAfrika la khona kwakuba khona lento ebizwa kuthiwa umagwinyagwinyana wezizwe ngalezo ikhathi ke kwakubhalelwana incwadi ukube isizwe sakwaNgcobo sizobhalela isizwe sakwaSibisi ebese sithi hayi ake ngikhipha amadoda nje anamandla sihlangane lapha eThafeni elithize sizwana amandla sibone ukuthi kulezizwe ezimbili ubani onamandla so kwakwenziwa ke lo magwinyagwinyana kwiTestamente endala kule sahluko esifundile isizwe saseSiriya sizonqoba isizwe sakwaIsrayeli kuthiwa ke isizwe saseSiriya was very cruel uma sike sanqoba isizwe osuke ukusona laba zalwane baseSiriya uma benqoba uIsrayeli kulesi sahluko bafike bangena kwidolobha laseSamaria bafike bathatha konke ukudla ema-supermarket kwangathi u-2021 kukaMtapeni egameni likaJesu bathatha konke ukudla ngeinhlobo zakho iBhayibheli lithi uma ngilandele kahle labazalwane abagcinanga ngokuthatha ukudla bangena ezimpahla ezitolo zeimpahla zokugqoka bathatha zonke impahla zokugqoka ezweni laseSiriya abantu abasele kwaIsrayeli basale nalezi impahla abayigqokile basale nalokhu kudla okuseyiswini zabo ngenxa ukuthi lesizwe saseSiriya sithathe konke ukudla sathatha nezingubo zokugqoka zonke sathatha lezizwe saya nasezibayeni zasezweni lakaIsrael sathatha wena zimvu wena inkomo wena mbuzi sathatha yonke into ekhona into eyenzeka ke kudala ileyo ukuthi uma isizwe sesinqobile sike sithathe ke lezi impahla esithathile ebese phela siyahamba sibuyele kwelakubo kodwa lesizwe saseSiriya ngendlela sasingcole ngayo bandla lamakholwa sithathe ukudla sathatha impahla zokugqoka sathatha isiliva negolide sathatha yonke lento eyenziwa amaGuptas egameni likaJesu is nothing compared to what the Syrians did to Israel. AmaGuptas, they did not take the vault yayo yonke nakho siyaphila egameni likaJesu but ama-Assyrians uma engena lapha ezweni lakaIsrael athathe ivault yonke isafe yakwaIsrael ahamba nayo iBhayibheli uma ngilandela kahle bandla lamakholwa ayengakude ama-Syrians ithi iBhayibheli apake nje ngaphandle kwedolobha lakwaIsrael ase avala isango lakwaIsrael ukuthi kungabi khona umuntu ozophuma aphumele ngaphandle uzokhumbula abafundi beBhayibheli bayakwazi lokhu ukuthi amasimu ayengekho kwidolobha lakwaIsrael ayengaphandle kwedolobha okusho ukuthi uma niyolima kumele niphume ngesango niye ngaphandle la kukhona amasimu khona number 2 amathuna ayengekho in the city yakwaIsrael ngoba isity yakwaIsrael yayimele the city of God in heaven which means in the city of God in heaven njobe ngekho amathuna even the city of God emhlabeni will resemble a city of God in heaven. That is why amathuna ayengekho kwaIsrayeli ngaphakathi edolobheni ayeba ngaphandle kwedolobha okusho ukuthi izinto zokufa kwaIsrael izinto zangaphandle akuzona izinto zangaphakathi ngoba uNkulunkulu akasiye owabafileyo kodwa uNkulunkulu wabaphilayo egameni
lika Jesu. Uma ngilandele kahle le ndawana bandla lamakholwa kuthiwa abantwana bakwaIsrael ezweni kwidolobha laseSamaria, they can't even go to a funeral uma khona umuntu oshonayo ngaphakathi beye emangcwabeni ngoba isizwe saseSyria sikhempe nje ngasesangweni ngaphandle kwaIsrael silinde noma ubani ophumayo mawuphuma edolobheni udliwa inkemba. So isizwe saseSyria intention yaso eyokuthi abakwaIsrael bafele phakathi kwidolobha laseSamaria egameni lika Jesu. Ngilalela kahle ke bandla lamakholwa ngoba ngiyayifuna lento ukuthi lithini izwi likaNkulunkulu ngami la ngihlanganaphi noIsrael wawulambile owawufela edolobheni laseSamaria egameni lika Jesu. Ngilandele kahle bandla lamakholwa ithi indlala eyayingaphakathi yakhoza ukuthi abazalwane ngaphakathi baze babuka izingane zawo bathi awu ungathi kukhuluphele kahle lokho. Yazi lokho kukhuluphele kahle. Yazi umuntu angadla kudleke la. iBhayibheli lithi abagcinanga ngokubuka izingane zabo ukuthi they are eatable. Ithi iBhayibheli omama babili bayaxoxa 2 Kings chapter number 6 verse number 24. Uma uyilanda kahle bayaxoxa labo mama babuka izingane zabo. Umunye uthi hey kuhle lokho kwakho man. Athi hayi umnyayi phela ngizele. Athi umnyayi bengingasho lokho ukuthi uzele. Bengithi kukhuluphele futhi lokho kwakho. Athi lomunye hayi khona ngisiyazama phela ukufida noma indlala ikhona. Athi lona hayi angisho lokho. Sengisho ukuthi uma ngase sidlo lokho kwakho namhlanje ebese kusasa sidle okwami. iBhayibheli lithi aze uNkulunkulu avume ukuthi isizwe saseSyria sinqobe isizwe sakwaIsrael ingoba isizwe sakwaIsrael sasixabene noJehova. So lento Jehova avume kungena isitha sakwaIsrael sinqobe uIsrael senze lo monakalo ngaka ingenxa ukuthi uIsrael bamba uxabene noJehova. Nansi into ekumele ongamele uyenze la emhlabeni ungaxabana nami udaka namanzi shem nami ngiyaphiswa njengawe egameni lika Jesu waseNazaretha. Kodwa nansi into ongamele uyenze ungaxabani noJehova. Ungakulinge xabana nathi nawo bonke nazo zonke izinto ezikhona emhlabeni, but never mock God egameni lika Jesu, because when he responds akekho zokulamlela. Remember lo Jehova uma sihlukumezeka kuleli hlabathi sihlukumezeka ngabantu sihlukumezeka nangamadimoni, he stands in the gap asilwele. Manje uma usuxabana nommeli ubani ozokumela egameni lika Jesu waseNazaretha? uIsrael uxabene noJehova. uNkulunkulu removes the covering, the protection over Israel enza ukuthi kungena isitha saseSyria. Ithi iBhayibheli when God removed the protection over isizwe sakwaIsrael, ithi iBhayibheli badlana bodwa baphenduka amazimzim. There is no way in scripture la khona uzwa kuthiwa inyama yomuntu ithesta kanjena. But for the first time Israel is tasting inyama yomunye umuntu. Uyaxoxa ke lo mama ukuthi masidle yakho namhlanje yabona ke sodle yami nakusasa. Ungakhathazeki ibukele yami soyenza breakfast kusasa eyakho soyenza isapha namhlanje. Yabona yini lenda ubutsotsi nje bakwa first year sakhumula nje lesafunda osap 8 ubutsotsi baka first year. Ngiyakukhumbula lo butsotsi ukuthi sasathenga kuOqhafa Scotch ngabo half a cent. Sisuka kude suka kude sizongalela na ukuthi kuneminyaka emingaki ukuthi mangithenga oQhafa Scotch wawuphi wena ngoba kwa half a cent lo awazi ubona wawuthi uma uphathiswa imali yokukhera uma unikezwe u2 cent uthi yes because hayi lapho uright uyosutha angiphathi uma unikezwe u5 cent lo mhlophe hayi ke lapho ke uyiwe isigwili ke lapho
mawuphethe 5 cent ke kwisigwili ke unabangani une-crew ekulandelayo ibreak yonke uthi uwena ubasi. Lento enziwa yilabo mama ngikhumbula kwa first year ukuthi wayefika athi lona asithatha 1 cent wakho namhlanje sothenga oqhafa sikotshi ababili ebese sidle ngikunikeze 1 na uthathe 1 kusasa nanko wami u1 cent nanko wami so udla kusasa owami akakaze asho ukuthi sodlo wakhe namhlanje hlala owami odliwa namhlanje owakhe uzodliwa kusasa mase ngimbheka kusasa ngebreak akasabonakali sengilongibuza ukuthi usiyabona ubeka useyolanda West ubekuphi uthi hayi kodwa uzovela khona maduza izipheli break uyombona sekugodukwa uthi manje into bakaqhafa sikotshi athi ngubheki nawe uyasho ngubheki isikole sonke angikubonanga sesobonana kusasa manje kuphi lo ya 1 cent phela ngithi ngiushele nabanye ubone ubungekho safunda kanzima ukuthi lobutsotsi lobu into engekho lalela lo mama lona uthi asidle yakho kusasa sodle yami lesidomoroza lesi sithi kulungile sizodle yami namhlanje iBhayibheli ayichazi ukuthi ingane yayivele isifile noma yayiphila but uma ubuka istory kwakuphila lokho okuncane siyabona hayi kwakuphila futhi uma ubuka istory and try and put yourself in the story nawe nje uyabona ukuthi lengane le ayibulawanga yilo eyavundla kuye lo ofika nomqondo wokuthi ayibulawe lengane for sure uyena wathi ngoba wena yalala kuwena uzosuka ube nezinseka inike mina ngizobena ngikuthi nje ikhanda ngikuthi kancane ngilongukuthi nje kancane wathi lona hayi kuzosheshe hayi kuzothatha isikhathi eside manje nami bese ngiyazwela kuloko kukhala mhlawumbe wathi nginike isiduni sembazo ngizokuthi kuyadlala kusathi ukuthi bese kushaya la ngokushaka nje kuthule yabo wena njena nyamalala uyobuya wena sekuvuthiwe sesidla lalela iBhayibheli ithi balala besutha amazwane engane balala besutha amathumbu engane labazalwane bobabili ngakusasa ekseni ubani wavuka kuqala gesana walk with me ubani ngakusasa owavuka kuqala owavuka mhlawumbe ngabo 4 ekseni yilo mama lo okudliwa ingane yakhe izolo umyacabanga bazalwane nami ngangavuka kuqala iBhayibheli ithi mayevuka lo mama into oqala icabanga engakagezi ngitshela izwe ngathi akugezwe angithi ningenzi ngalo mama le sikhuza indaba yamagawuni emgaqweni amkokweni uxoxwe indaba lo mama lona uma elapha kwamakhelwane uyafika lo mama ukhona uthi hayi aziye njengamagama ekehli makuthiwa ngesintu ke sakithi aziye njengamagama ekehli kuqonda ukuthi akube njengale ndlela ebesivumelene ngayo yabo uthi ke kuphi lokho kwakho kuphi manuntu sondela wena sondela ngizokunquma nje kanye angeke ngikulimaze uzosheshe nje kuphela ithi iBhayibheli lo mama wayeseyifihlile ingane uyabuza ukuthi ukhuluma ngani manje athi ingane usuthe yami iphe yakho uthi mama mina angikhumbuli I don't remember mina into engikhumbulayo ukuthi wena uthe asidle yakho asivumelananga ukuthi sodle yami namhlanje lalela at the gate of Samaria emakethe ngenxa yendlala ekhona kulelizwe lakwesifrayeli uthi umbhali kudayisa ama-doves droppings isikhwama u5 shekel isikhwama into enje kangesiqeda nje kanje inyoni ifike idlule la
zifike zirelieve bese siyaqoqa thina bese siyodayisa laphana ngoba lambile abantu badla ama doves dung uhlaka nomjaha ehambe eyimunca lesangathi siqeda futhi awumbuzi nawe ngoba nawe uyafuna ukumunca egameni likathi ulambile kulanjiwe remember uzungaxabani noJehova uzogcina udla into engadliwa. When you mock God, waxabana naye, he will demote you from a status of being a human being. Akudlulise kwi-status seyilwane, akubeke ngaphansi kweyilwane and behave like an animal. Never mock God. Ungaxabana nathi usidelele kodwa when it comes to the Lord, your ways must be in harmony with his will. Lalela ithi kwabantu abampofu kuphela, abantu ababecaphuna kusale esangweni laseSamaria uma beyothenga. iBhayibheli ithi bona babedla amakhanda amadonki, imhlathe emide, imbongolo. Bayifika khona bethenge inhloko, umuntu wayefika athi ngicela inhloko yedonki. Inhloko yedonki yayibiza 80 shekels egameni lika Jesu. Uzokhumbula in Deuteronomy chapter number 14 no Leviticus chapter number 11 idonki libaliwe kuyilwane engadliwa egameni lika Jesu. Wathi umbhali lingcolile idonki, okusho ukuthi ligcwele izifo ngaphakathi. Uma udla idonki udlani? Naloko kunyeke ngeke silokhu sikuhlupha ngoba uyalimala. It is unclean, libaliwe, kodwa ngenxa yendlala bagcina bedla izinto uJehova ayethe ayidliwa. They bring about diseases of isizwe sakwaIsrayeli. Lalela laphana babedla ke kanjalo. Ithi iBhayibheli lo mama lona uyasuka ke uyofaka icala enkosini ukuthi izolo Nkosi kudliwa ingane yami. Namhlanje uma ngithi asidle kalo othena sidle yami izolo, yena akasafuni ukuthi sidle yakho useyifihlile. Lalela iBhayibheli ithi iBhayibheli inkosi ithe uma iqeda ukulalela yayisithi engabe nginguJehova yini ukuba mina nginikeze ukudla, ngoba ukudla kuqhamuka kuJehova. Njoba seniphenduka amazimuzimu, ama-cannibals, what can I do? Inkosi yangamsiza ngalutho, umama yadabula ingubo zayo. Ithi ke iBhayibheli masehambile umama wayokhala ekhaya, ekhalela ingane esesiswini sakhe, isisu sakhe sesiphenduka ithuna lengane yakhe. Ithi iBhayibheli inkosi yasala yabe sikhipha isinqumo. Inkosi yathi yabiza amasosha akwaIsrayeli, yathi masosha akwaIsrayeli, uma ekhona umuntu la kwaIsrayeli osakhonza uJehova owenza abantu bakwaIsrayeli bagcine sebedlana bodwa, badla amakhanda amadonki, badle ama-doves droppings, uma esakhona umuntu la kwaIsrayeli osakhonza lo Jehova, ikhanda lakhe namhlanje alingashoni ilanga lisekuye. Let me tell you this, there is coming a day la khona lo myalelo uzophuma naseParliament. There is coming a day lo myalelo uzophuma kuleli hlabathi esikulona, la khona kuzofunwa abantu abasakhonza uJehova ngendlela uJehova athe makakhonzwe ngayo, bazingelwe njengezilwane, babulawe, bafakwe emaje. Ingakho sithi bandla lamakholwa, when you accept Jesus as your Lord and your Savior egameni lika Jesu, uthi uJesu thatha isiphambano sakho ungilandele. Isiphambano ukuhlupheka. So lenkolo yobuKristu inkolo yabantu abazingelwayo, inkolo yabantu uthi uSathane he will declare war against the true Christians, abantu abakhonza uNkulunkulu ngalendlela uJehova athe akakhonzwe ngayo. Maningi amaKristu emhlabeni, there are millions and millions. Inkolo yobuKristu, if I'm not mistaken, if ingeyona inkolo number 1 ubuningi bayo, but inkolo yobuKristu it can happen ukuthi ingiyinkolo yesibili ubukhulu emhlabeni. But not all Christians
will be hunted down, but ilabo kuphela ababizwa ngensali abasalile ngesikhathi bonke ubuKristu benza izinto zabefundisi, bonke ubuKristu benza izinto zakuleli hlabathi bengasakhonza uNkulunkulu ngalendlela uJehova afuna ukukhonzwa ngayo. Kuzozingelwa laba bezwi likaNkulunkulu egameni likaJesu. Abazingelwa amadimoni, bazingelwa babulawa amanye amaKristu. Lalela lamasosha lo Israel othi makubulawe lo muntu osakhonza uJehova, nabo bayakhonza ukuthi lo ozobulawa kunendlela man akhonza ngayo. Uma ekhonza uJehova umkhonza as if uphakile ngaphakanga. Go home egameni lika Jesu. Worship God as if usuyasebenza ungasebenzi. Go home, worship God as if you are married already, yet you usahamba kumgwaqo obizwa kuthiwa uSinglehood Boulevard. Go home and worship God as if ingane zakhe ayishonanga kanti ishonile egameni lika Jesu. Go home and worship as if your husband is still alive, yebe ekade engasekho. Go home and worship as if all is well. Indoda yayinye, there was one man, igama layo kwakungu Elisha, kwakungumprofeti wakwaIsrael. When the king decreed ukuthi akubulawe umuntu osakhonza uJehova, wayezenza nje into engathi ayazi. He knew ukuthi who is this man. Just like this world ngamhla kudeclarewa war against us egameni likaJesu, they would know ukuthi obani kumele babulawe, obani kumele babe hunted down egameni. Wena nje umthandazo wakho, I want to be part of those who will be hunted down, ngoba those who will be hunting laba abanye bazobe bengamaKristu nabo. Wena hlala lana kuze kushaya umhla ka-26 lento izokwambulwa ukuthi obani lamaKristu azobe ebulala amanye amaKristu. La kubangwa nje into eyodwa, kubangwa nje i-love letter. Kuzobe nje kubangwa i-love letter, kubangwa indlela esiya ngayo uma siya ezwini likaNkulunkulu egameni lika Jesu. Lalela iBhayibheli lithi amasosha ayengabuzi kumuntu. iBhayibheli lithi amasosha asuke esigodlweni sobukhosi aqonda ngqo emzini kaElisha, ngoba everyone knew ukuthi the man osakhonza uJehova as if the Lord has done good engenzenga lutho is none other than this man by the name of Elisha. And uNkulunkulu uyamtshela uElisha ukuthi namhlanje uyaligcina bayeza bazokubulala. Hawu ngiyambonga uNkulunkulu ngoElisha. Makuthiwa kwakuyithi nje bazalwane, uNkulunkulu engihlebela ethi amasosha yeza uyalibuka uyaligcina. Ngangizothi awu wangisiza Nkosi, wangisiza ayofika sengingasekho. Lalela iBhayibheli ithi iBhayibheli uElisha olinda amasosha Elisha isilima silima ligofe ngimxhawule nasemkhathini. Ithi Elisha kodwa ngamhla 2 uzofa. Wahlala. Hayi ndoda, hayi ngavuma lapho ukuthi usilima ngempela wena. Yahlala lento yawalinda amasosha uma efika ezobulala uElisha, the only man esakhonza uJehova ngendlela kube ngathi uJehova uphakile engaphakanga. Hayi ukuthi babe ngaye enkonzweni laba bayaya, but the way abakhonza ngayo is different than the way Elisha worships God. Bestinga amaKristian, a new batch of Christians, a new batch of young people, a new batch of mothers and fathers who will worship God as if all is well. Kube konakele. Lalela iBhayibheli ithi mabefika emzini kaElisha egayigameni likaJesu yaphuma le nto yayilungisa ukuthi namhlanje vele umuntu uyalibuka uyaligcina uyalala. Imayiphuma imema ngaphandle amasosha asefika athi hayi ayikhale ndoda sekuyiyona leyo ndaba, sekuyiyona leyo uzobeka nje ikhanda isosha lithi ngizoshaya nje la, uzoshasha fast Elisha ngeke uzwe nolutho.
wozwa ngathi kuyancinza nje kanti usuyahamba kuzoshesha nje khuleka kuzoshesha hey ngiyacabanga ukuthi kwakuwe uNkulunkulu kaAbraham usuyavuma ngempela uNkulunkulu usuyangiyeka engabe ngempela ngicela kithi mayishaya imbazo lana kube ngathi ishaya kwirabha kodwa ngeke ngife kube ubufakazi bokuthi bazama kodwa behluleka hey kube umthandazo wenu nami ngiphakathi njalo lapho lalela iBhayibheli ithi iBhayibheli uthi Elisha it's okay it's fine kuba ngathi kuyancinza it's okay vele sofa nami ngizofakela inye ilanga it's fine akufiwe but before I die can I please preach the word once ngicela ukushumayela nje inkonzi isemona eyodwa ebese niyenza ungafi nento kaJehova ingaphakathi kuwena ayikusizi uma usufile isiza abaphilayo lento le ayikusizi uma usufile isiza abaphilayo never die with the word of God in your heart. When you have the word and death knocks at your door, vula umnyango ebese uthi I am here, do your worst, but before you do your worst, can I preach the word of God? Can I preach? Can I tell you how Jesus loves you? Can I tell you that he is coming again? Can I tell you ukuthi konke kuzodlula kepha izwi likaNkulunkulu limile kuze kube phakade? Uthi Elisha, can I preach one last sermon before you? But it's fine. Vele wena umuntu wama sermons. Vele sathinteke. Thina sifuna ukudla, sifuna ma sermon. Sifuna ukudla thina njengabayelana bathi siyamuzwa nje bangumsindo shumathi mina ngifuna umsebenzi. Siyamuzwa bangumsindo mina ngifuna indoda. Siyamuzwa nje. Mina ngifuna inkosikazi mina. Kade ngangilizi izwi, ngibudala kabe ezwini. Sengifuna mina umsebenzi. I want a job. Athi bathi labantu preach it. Ithi iBhayibheli wami endaweni ephakemeyo. Indawo ephakemeyo. Ile. Imfishane bazantu ixoxa. Short. Nami ngafika ama heights esengasekho. Ithi wama endaweni ephakemeyo. Amasosha abasendaweni ephansi. Ithi uma yema endaweni ephakemeyo. Lalela uverse number 1 incwadi 2 Kings chapter number 1 uthi then Elisha said, hear the word of the Lord. He is not addressing indlala. He is not addressing cannibalism. He is not addressing inkonzo indaba yesisu njoba kulanju. He is addressing the issue of the word of God. Uthi hear the word of God. Intenza niphenduka amazimuzimu nilahlekelwa yizwi likaNkulunkulu nabamfundisi nenkonzo. Niyahamba inkonzo kodwa izwi likaNkulunkulu alikho. Bakhona befundisi bayashumayela kodwa izwi likaNkulunkulu alikho. Nidla eating zainyoni because we have neglected the word of the Lord. You are poor today. You are suffering yet. This God owns silver and gold because you have neglected the word of the Lord. Amen. This is what Elisha said. This is what God says to you this evening. With whatever you are facing in your life that is unfavorable, you are facing it because you have neglected the word of the Lord. Most of us, sikhathazeka ngokuya enkonzweni. Sikhathazeka ngokulalela izwi but asikhathazeki ngezwi ukuba liguqule ukuphila kwethu egameni lika Jesu. Uthi hear the word of the Lord. Hear the word of the Lord, and he says, thus says the Lord. Usho kanje uJehova, tomorrow this time lalela kwaku about noon, about 2 to 3 o'clock, when Elisha stood on a higher podium. Ithi iBhayibheli wathi tomorrow ngalesi sikhathi in each and every port in Israel kuzobe kukhona icut into 8 pieces, lemon and herb, extra sauce nobe nishana ngama drumsticks kusasa. Ngifuna nazi ukuthi as you kill me today you shall enjoy tomorrow. My blood dripping on the floor will give birth to food over Israel. The Lord has spoken egameni lika Jesu. Tomorrow
this time a sayer of fine flour shall be sold for a shekel. Remember, 5 rand or 5 shekel kwakuyisikhwama esodwa esincane seyidingi zenyoni. Ikhanda ledonki lalibiza 80 shekel. Uthi umprofeti kaNkulunkulu, kodwa tomorrow this time i-prerequisite yokuthi uJehova avula amafastela ezulu wonke umuzi kube yichicken in each and every pot. Number 1, izwani qala izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ilona lizozala ukudla. Izwi likaNkulunkulu lizozala yonke lento oyifunayo. Bambizwi qala yonke lento oyifunayo will follow the word, and it will find the word in you. Egameni likaJesu. We are giving you something yokuhack izulu. Uthi uNkulunkulu bambizwi. Khohlwa indoda, khohlwa umshado, khohlwa umsebenzi, khohlwa imali oyifunayo. Bambizwi. Imali follows the word. Indoda follows the word. A wife follows the word. Whatever you need from God follows the word. Bambizwi wena. You will hack heavy, but uthi izulu lithi deliver everything. Healing follows the word. Bambizwi wena bese celebrate izwi lika uNkulunkulu. Uthi umbhali tomorrow this time nobe nishana ngama drumsticks la kwa Israel kuzobe kubuswa. Lalela ithi babethi amen njengani nje anikholelwa lento kodwa nibhizinisi amen. Babe khona osikhotheni abamakholwa abafana nathi nje abalinde ukuthi amen kodwa bengayikholelwa lento ukuthi ingenzeka ngempela ukuthi tomorrow ngalesikhathi mina ngingaba yimillionaire. Kumanje you don't even believe it ukuthi uNkulunkulu can change your situation in 24 hours. You don't believe it. But believe in the word of the Lord. When God says I can take you from point 0 to point 100 in 24 hours. Believe in that. Believe in that. iBhayibheli bathi amen. Bathi amen. Namhlanje ngiyotshela inkosikazi ukuthi ayilahleleze izinto zenyoni sizozila ukudla ngoba kusasa sobe shana ngama drumsticks kwaIsrael. Lalela. Ithi iBhayibheli in the audience kwintshumayelo kaBaba Elisha, in the audience kwakukhona indoda whom the king hand leaned on, which means the daughter was an advisor to the king. Indoda yayilapha to make sure that the soldiers execute the mandate yokuthi Elisha abulawa. Ayaphakamisa isandla. Yathi anibeka kancane ngiyanazi ngiyashesha ukuthatheka. Anibeka kancane weElisha noma uNkulunkulu angavula amafastela ezulu. There is no way ukuthi sonke singadlishikini kusasa. There is no way, even if angavula amafastela ezulu, there is no way ukuthi wonke umuntu will be free from disease, free from hunger in 24 hours. Ngiyamazi lo uNkulunkulu baba uElisha uma ubusisa laba abayeke laba. Onjani lo othiwa kusasa there'll be chicken in each and every pot cut into 8 pieces, extra sauce, mild, peri lemon and herb. Onjani lo Jehova. uElisha uphendula indoda ngoba amasosha athi phendula Elisha. Uthiwa lo uNkulunkulu ngeza ayenze lena. Lalela uElisha mephendula. Uthi uElisha lethe ngishoyo will it happen tomorrow? Kodwa phakathi kwenu makhona ungakholwa bilelizwi likaNkulunkulu eliphuma kimi uzobona ngamehlo kwenzeke kodwa ngekazadle kukho. It can't be me. It can't be you. Ithi iBhayibheli uzobona ngamehlo beshada ungashadi. Uzobona ngamehlo, you will be invited beshada but you will never nuka it egameni likaJesu. Uzobona ngamehlo beqashwa bequalify less than you will never be employed egameni likaJesu. Uzobona ngamehlo abantu bakaNkulunkulu bebusiseka left right and center without you getting the blessing because tonight you did not believe in the word of the Lord. Mercy Lord. Yo. iBhayibheli uthi Elisha, it's fine, but what I'm telling you, it shall come to pass. Ngeke uzobona ngamehlo
kodwa you will never be part of it. Uzobona nje behla but ngeke wena udle ngenxa uthi abazodla kusasa abakholwe namhlanje. Ngeke ukholwe ngoba nakusekudliwa. Sekulate sekulate awuzukholwa ngoba esebuya uJesu. Fanele uqale ukholwe nathi namhlanje. Nawe ke uhlupheke nathi. Nawe ke uzondwe usathane nathi. Nawe ke ujuluke njengathi kushunyelwa leli ivangeli uhamba nathi egameni lika Jesu. Obana bathi mina sengihamba nawe noma ngena kumafikizwana. Uma nje usuhamba nami ufuna abantu naba esizofana nabo ngoba leyo nto esikuyona eyokufa. Lalela iBhayibheli lithi uthi usocial uadvisor to the king uthi okay all right ubutsotsi all right asingambulala masosha asingambulala namhlanje. He was saved by sermon. Oh Jesus. Lento esikhuluma ngayo la iyamsindisa umuntu. It has deliverance egameni lika Jesu. He was delivered from death. Ngenxa ukuthi akasangasho athi hayi ngoba sengizongibulala kulungileke wathi ngicela ukushumela kube kanye bese ngiyalala. Kanti akazanga ukuthi le ntshumayelo yakhe will save him from dying. Base bathi kuyena will kill you tomorrow but ake sibuke isikhathi so buya exact ungabaleki hlala la kwakho so buya kusasa. So beyakusasa exactly this time so besila sifuna uma ingekho nje ishikini lapha wena nalo Gehazi wakho iyaphela indaba yini. iBhayibheli wathi uElisha wathi umuntu cishe wafa. Umuntu cishe wafa kwaze wasiza ukushumayela egameni lika ngani Detour phela ayikho imovie engenama advert. Akusiwona Netflix lo. Thina sabuka uSimunye. Imovie uma idlala uFan Damme esathi usiyabashaya mina kuthiwa nje advert. Ucikeke kumina. Ucikeke uthi namothi ngithi advert. Ngishaya ngoSimunye. Ngibuya ke ukuyokwenza lento yokushunyelwa kwevangeli. About 26 years ago, 27 years ago. Ngiyabathi kade ngayiqala into yokushumayela. Angagugi. Angiphela uma ubambele into awugugi. Ukuba ngathi ivampire nyana. Onta ngayami nje la. Onta ngami ngoba ngithi kwase ba ukhehla mfana lo. Uzobamba lento nawe uzobona insuku zakho abantu bathi hawo kodwa leminyaka othi unayo bese uthi hayi no izwi lakho lokho. Ngibuya ukuyoshumayela sekusebusuku. Ngibuya ukuyoshumayela. Ngiyokwenza ama-Bible study sekusebusuku ngiyahamba ke. Mawuzofika ngasekhaya kunesigodi just a valley is a valley kunesigodi. Lapha esigodini ama-parasite asashaya ama-light la. Ukuze mawufika lapha esigodini ungene ebumnyameni. Ebese uma uphuma ngale uphuma ungasagqokile. Yonke into isala la. Yonke into isala la emnyameni. Nakhona futhi uma uphumile ngale la khanya khona glory be to God. Ngoba ungaphelela khona lapha esigodini. Lapha nje kuyafiwa lapha kule sasigodi. Nansi ke bazalwane uSipho Mncoko uyahamba. Uyahamba. Uma nje ngithi ngihamba kugesi ngisengizokwehla lapha esigodini qhamuka insizwe ezimbili ngithi wow Nkosi usuyangiyeka baba usuyangiyeka Thixo kade ngishumela ngawe ngithi iBhayibheli study ngabe ngikhuluma ngithi phela ngithi ngapha kunewa ngapha kunehlathi manje uma ngingena ehlathini bazongihlanga wathi fakuzona igebengu bese sithi hayi bophuma lapha sizona igebengu bese ngiyaphoxeka ngabe ngathi nje Sibindi iqina Jesu wathi wena esigodini sethu uzilokufa asibesaba ngisho ngiyasaba ngithi ngabe ngithi kodwa esigodini sethu uzilokufa wena Jehova nami ngithi mase ngizohlangana nazo about 100 meter zamele zahlukana nyeya ngale ngathi hayi it's fine it's okay sengiyeza baba Sumelo ino akibanga hlangabeza. Sengiyeza.
insizwa yeza ngala izama ukuthi uma ngifuna ubala ngapha ivimbe ithele mhlana iyatshela lenga le yathi yebo mfundisi angakabi na umfundisi angiyena ngisho umdikoni umvangeli nje uhambe efuna izimvu ezilahlekile yathi miyeke hey mfundisi kodwa wenzani ebusuku cishe wasebenzeka ngisindiswa yini ngisindiswa ukuthi njalo uma ngingena door to door labafana ngiyengibadlula esitamkokweni bebhema insangu ebese ngiyama ebese ngithandaze nabo ngifundiswe ngikhuleke every day uma ngibafika la ngifike ngikhuleke bese ngifundiswe ngibabusisa uNkulunkulu anibusise bese they know me as a pastor every believer is a minister sometimes you will be saved by the preaching of the gospel engaba ngingazanga muthu ngangashumayeli muthu ngangidlula lezi insizwa ezazidla ama drugs bese nginyanye ngithi kuzobhubha ngihambe mangidlula ngilokuthi ave bezobhubha benyama ngalolanga babezongisebenza bangigwazisa inqankosi engekho nginesishwapha babeyongigwaza ngabangigwaza iphaphu engaba ngingazanga I was saved by the preaching of the gospel. Elisha was saved by the preaching of the gospel. Egameni lika Jesu. Masithi preach the gospel. We are not saying it's ungamavesi njengathi, but tell people what Jesus did for you. Njengomakhelwane ukuthi uJehova ukwenzeleni entabeni yaseCalvary. Hawu amen. Lalela ke bandla lamakhono. Wahamba labantu. Yasinda Elisha yangena endlini. Ngokuthi yaphakamisa ngathi ngiyabonga baba. Ngiyabonga umuntu kushe wahamba isikhathi singakafiki. Ngibonga lento evuke kimi yokuthi angicela ukushumayela before ngilala. Ngoba ngisindiswe izwi lakho. Ithi bahamba baya ngasemakhaya. Lalela esangweni lasesamdlala uThweni wena. Bahamba baya esangweni. Esangweni laseSamaria. It's ngesikhathi uElisha being saved by the word of the Lord. Esangweni laseSamaria kwakhona amadoda awu4 ama-outcast. Angena ke wesho. Angena ubuyithethi ngeke angena 4 outcasts. It's kwakhona amadoda awu4 esangweni laseSamaria egula ephethwe uqhoko. Uma uphethwe uqhoko waIsrael kumele uyohlala emgedeni uyofela khona. Kodwa amadoda awu4 akekho emgedeni asesangweni laseSamaria azofuna ukubuza ukuthi kwenzakalani singasalethela ukudla emgedeni ngoba umuntu osemgedeni ulethelwa ukudla ihlobo zakhe. Uma ukudla kungasafiki bayizela bona ukuzobuza ukuthi kwenze njani kwaIsrael lapho sina njengama outcasts singasanakiwe. Lalela lamadoda awu4 dlala wena lamadoda awu4 egameni lika Jesu waza ndoda yokuqala fast waza ndoda yesibili fast security waza funny musukana waza ngifuna ukuthandaza ngani indoda enye ikhona indoda enye waza futhi waza namadoda awu4 agulayo esangweni laseSamaria. Lalela ngithole kakade nginifunela ngoba ngifune nilimali. Ngeke ngifunela zobani lamadoda awu4. Ngathola ukuthi lamadoda awu4 eyodwa kubani umdala nanokela nawo. Noma ngasilenga kodwa uyabona kahle. Yabona ngathi iminyaka ihamba. Lalela. Lamadoda awu4 agulayo sesohamba. Lamadoda awu4 agulayo uGehazi. Siyamkhumbula uGehazi. Siyamkhumbula bazalwane lo wadla imali. Hey, ungayidli imali ongesiyona yakho. When the Lord says udeliver mahala ebese ukhokhisa abantu wena. Kwakukhona indoda ekuthiwa uNamani eyayizofuna ukuphulukiswa kwaIsrael. uNkulunkulu efuna ukuyifundisa ukuthi izinto zakwaIsrael ayifani noNkulunkulu bakwaSiriya. uNkulunkulu weIsrael uphulukisana mahala. uNkulunkulu wathi Elisha miyeka hamba uzashumayele mayifike eSiriya ukuthi kwaIsrael insindiso umahala egameni
lika Jehova siphila mahala. No baba Gehazi wagijima wathi ngeke aphende emuva negolide. Wathatha leli golide walifihla wathatha izipho. Ithi iBhayibheli uma ebuya uthi umprofeti uthi but wenzelani lento enjena? Uyithatheleni imali yophulukisiweyo. Lolu khoko abelukunamani selizoba kuwena. Uma liba kuwena luzoba nakwingane zakho forever. Lezingane zayilusile lezingane zikaGehazi ngesikhathi uGehazi enza lamanyala uGehazi ingane zayilusile when umuntu kaNkulunkulu eprofeta kuyena ethi uqhobo luzoba kuwe ngilolo kade lukunamani waba mhlophe same time abazi kwenzakalani basekwena useni baba mhlophe same time kayilabo ngenxa lababo othanda imali. You are destroying your very own children ngokuxabana noJehova. Ziyohlupheka zoze ifuna ukuyothwala lezingane kanti zaba isigebengu esinjengawe esaxabana noJehova. Baba wasuka la kwaElisha wayemgedeni ngoba abanoqhoko bayemgedeni wafica izingane zakhe emgedeni. Lalela akusona izingane zakhe zonke lezi zimbili izingane zakhe. Lo ize wadoptiwe vele waseswatini wadoptiwe egameni lika Jesu. He is an adopted child wadoptwa yilo baba kodwa ngenxa ukuthi usebiza igama lika lo baba lolu phobo lo baba sengolwakhe naye. Now he becomes a leper egameni bahlangana entabeni bayabuzana hawu baba nawula hawu bafana hawu baba nawula. He must tell the truth. Why bafana mnoko waxoxa indaba lo baba bafana bami ngiyaxolisa ngonile go home hlala phansi nezingane zakho cha yimini engaxabana noJehova la ekhaya sihlupheka kanje kungenxa yami. Lo baba wahlala phansi nezingane zakhe waxolisa kwizingane zakhe izingane zakhe zamxolela lo baba. Forgiveness yazala i-confession yazala i-forgiveness. I-forgiveness ixutshwe ne-confession yazala i-unity. Ithi baba imbumba labazalwane ingakho bakwazi ukuthwalana from the cave to the gate of Samaria bethwelene ngoba baxolelene. Awukwazi ukuxolelwa ungavumanga vuma qala bese uyaxolelwa. Lo baba uma efika lapha esangweni bazobuza ukuthi kwenze njani. Lalela ukuthi bafica bani esesangweni. Nekhumbula advisor to the king. Izolo ethena even if uNkulunkulu akavula amafasitela ezulu ngeke kwenzeke lokho. Leyo ndoda le uJehova wayidemote in 24 hours. Wayidemote from advisor to the king. Wayenza security njengombweni. Wayisusa from an advisor to the king. Lalela, how many skundas from advisor to the king to the mantingelani? Unkulunkulu will demote you if you don't believe in the word of the Lord. Uzongena ngaphansi kwe-demotion. I-demotion yokugcina ithuna egameni lika Jesu. Believe in the word of God. Noma usukuthi angizwa kahle bese kodwa uNkulunkulu ngiyakholelwa eswini. Yademote leli ndoda bafica la baba kunendoda la igama layo uadvisor to the king. Bayezwa ukuthi hayibo akunakudla ngaphakathi sekudliwa nabantu sekudliwa into ezingadliwa ngaphakathi. Igamadoda athi ngeke singene ngaphakathi sizwa ngathi nama aerials eBrayi nama aerials eBrayi ngapha sizwa ngathi mne cut into 8 pieces ngapha sizwa ngathi kuyabuswa ngapha. Igamadoda athwala athwalane siye enkambini yesitha mhlawumbe bazosinikeza nezipahla zokugqoka basinikeze mhlawumbe nokudla. Ithi bathwalana hey confession forgiveness unity. Ile nto nje into edonsa uNkulunkulu ezulwini angena zohlala kwakho confession forgiveness unity uNkulunkulu yehla finish ayikho la ungazi ucabanga kakhulu. Confession forgiveness unity God drops down. Lalela baya lapha enkambini yesitha uma befika enkambini yesitha ithi iBhayibheli ngenxa ye confession ezali forgiveness
kuzala i-unity phakathi kwabo. Akekho usuke kodwa baba nje uwe njalo. Wonke umuntu uthi baba lesono osenzile masingabe lwabongo base siyaxolela. Ithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza umsindo kwinkambi yesitha yabantu baseSyria. Wenza umsindo wamadoda amasosha u400, which means izigi zendoda eyodwa kwangathi amasosha u100. Lamasosha u400 bawezwa umsindo sebezophaka. Nathi cut into a pieces la. Nali divorce lele. Nanku umphokopho la. Nali rice eliyelo ngapha. Nali rice elinama nento zakhona ekhalahle nabo le rice lengathi umngcwabo. Nani la. Khona yonke into ekhona istamp khona ujeqo. Hallelujah. Yonke into khona ikhaya kukhona ithibhoni. Khona ifilet. Ngiyanhlebela babethi kwakhona konke ithi babe sebezophaka babe gqoke impahla zakwaIsrael ezibizayo sebezokudla. iBhayibheli lithi bezwa engathi wathi omunye lamasosha engwezwayo ngathi awu400. wathi omunye mina ngizwa namahashi akho hashi la ngizwa namahashi. wathi omunye mina ngizwa nama-chariot. Kusho uIsrael usebize esinye isizwe uzosibulala. Ithi iBhayibheli amadoda kodwa ama-outcast agulayo awu4 aza lapha. Ithi basuka bashiya amabhodwe babaleka. Ithi babegqoka impahla bezosengathi siyabasinda impahla zakwaIsrael bayikhumula bayilahle ezihlahleni. Owayegqoka i-underwear yakwaIsrael angafikanga nayo wezwa sengathi iyambambezela wayikhumula wabaleke nje ebhekezweni laseSyria. Mabefika laba kuthiwa bafika zibondiwe. Kuthiwa baqala kuleli ibhodwe ulanjiwe kwaIsrael beza kuleli ibhodwe. Wathi omunye hayibo ngathi isudu yeJojo Amandle wathi ngizoyithatha. Wathi omunye ukamtapeni isudu yeHugo Boss. Wathi omunye athi ngicela unginike 7 amaHugo Boss lapho. Omunye ngicela unginike amaJojo Amandle awu4 bese unginika ama-shirt akwaGanti. Ufuna ukuhlanganisa no-Cat Gager. Naku laphana ngiyabona ngicela uhlanganise konke okwakho. Ithi basizana ngoba4 baqoqa impahla mameshana ama-bars of gold alele phansi. Ithi baqala bathi usothatha wakho amagolide siyowabeka, sithatha kalo siyowabeka, bathatha isiliva bawabeka. Bathe masebeqedile basethi asidleni badeka baba isebusuku about 12 midnight zidlisapha lezi nokhoko ziyagula zidlukudla lezi. Omunye wabo abese ethi kodwa lento esiyenzayo ayikho right. Ziyalamba ihlobo zethu bayafa omakhelwane bethu. Isizwe sikaNkulunkulu sidlamanyala sibe sithi sidliswe. How about sisukela siyobika komakhelwane ukuthi kuyabuswa enkambini yesitha baphume. Owebazalwane, how about niphume namhlanje niyotshela omakhelwane ukuthi niyotshela abahlobo benu niyotshela everyone emgaqweni ukuthi kuyabuswa every 6 to 8 o'clock kuyoze kushaya mhla 26 kudliwe izwi kuphela. This is your duty. Go report the good news. Jesus has come at Dobsonville East. He has come to save you. You have a responsibility to go and report the good news. They went back to the city bayagula bahambe from midnight. Lalela uthi lo mzalwane uma singareport kuze kusekusele singareportanga. Ithi uthi uNkulunkulu uyakusijezisa ngokuthi sidlile behlupheka abantu. Sadla ivangeli behlupheka omakhelwane bethu bengenalo leli ivangeli kodwa sadla sangabacabanga. Go home. Report the good news before the breaking of dawn. Because when Jesus comes again, it will be the breaking of dawn. It will be late for you to preach the gospel at that time. A great punishment is coming for all of us if we keep quiet with such good news of the gospel. But so hamba, bayagula bahamba
bayathwala sebefihlile njani ngoba phela ngeke uhambe uyobika ungenakho kwakho. You cannot make people drink from an empty cup. First be filled wena. Bese uhamba uyonikeza abantu. They were filled first. Sebegcwalisiwe base bethi siyobika. Inkinga abanye bethu babika bengenalutho. Nabantu abezwa nokuthi uthini ngoba vele awunalutho, awunagcobo likamoya ongcwele, awugcwalisiwe uJehova, uphethe nje izwi, uChristless, yet wazi imbhalo bahamba begcwalisiwe labazalwane. Bahamba in the midnight. Bayahamba labazalwane. Ithi kwasa behamba. It was a short distance. Kodwa ngenxa ukuthi bayagula, kwase kwasa behamba. Lalela, labazalwane besahamba labazalwane. Wathi omunye hayibo, sengiyaphila. Sengiyaphila. Wathi omunye nami sengiyaphila. Wathi omunye nami sengiyaphila. Uma bebukana all of them isikhumba sabo, ngathi isikhumba sengane, baphiliswe ukuhamba beyoshumayela indaba ezilungileyo. Bengakafiki ukuyoshumayela, uJehova wehla ngehealing. Ukhona ogulayo. Isimo sakho will be saved, you will be healed by preaching of the gospel. Is there anyone in this house ongasebenzi who is jobless khohlwa iCV? Manje usune CV yangempela. You have been hired. Go preach the gospel. Umsebenzi will drop itself usendleleni. Healing will come while you are walking egameni kaJesu. What if it is money that you need? Money will come as you are going to preach the gospel. Your duty is to report the good news. Healing will come. A job will come. A husband will come. A wife will come. Money will come. Glory will come. Height to height will come. Your duty, go home, preach the gospel. M17 ake sime kancane ake sikhuleke. Uthi nje ake uthi bese udleni bese sikhonte ngidlizolo. Kuthiwa into zami ziyokhululwa ngokuthi mina ngirelease indaba eyilokhu ake sikhuleke. Ake sifunde nje izwana. Ake sikhulume ngoJesu nje. Ukuthi nayi ingcilimbe la izwi nangu ugandagando yelo nali ikhwanqa lika Maria nasi siwili sakwaJuda nangizwe kuthiwa siyabuya ngamafu egameni lika Jesu. Ithi bafika ntambama bafika around 2 to 3 exactly the time ophume ngasi prophet around 2 to 3 bafika okade advisor to the king use uMantshingelani. God will demote you. Lalela bafika bathi vula isango kuyabuswa ngale. Wathi nina kade ninuka izolo. Kade ninuka nje izolo lo. Njose niswekile nje yini? Sekwenze njani? Kade ningoma nukani izolo. Lento ningathi inomlingo phakathi. Ngifuna usibulala mina. Angivuli la. Yalazi ngisecurity. Yo. Nanka la ngaphandle. La security. Futhi uma ke laba umzuke konakele. Livalela ngishi owner of the building. Lithi wena basi uthe angize ngivule ngo7 ekseni. Njoba usufika ngo8 ebusuku. Futhi uyangilinga ufuna ungixosha. Yavala leya engathi nomoya kaSathane. Yavala ithi bavula kuyabuswa vula yavala yathi amanga lawo usaqhubana le nto yayizona. Lalela bantu laba at least thumela umbiko kuyotshelwa inkosi. Ithi ngizothuma umbiko kodwa manje ngifuna ukuthi noma sengiwuthumela umbiko ngizovula ke la. Noma ngawuthuma umbiko ke kodwa angivuli la. Ibhayithi waya umbiko enkosini. Ithi inkosi kwenzakalani ngaphandle? Kuthiwa ama-Assyrians awasekho ukudla kuyabhala kuzoze kubole nibhizi things ezinyoni kuzoze kubole ukudla nibhizi lana kuzoze kubole ukudla dedelana abantu. Ithi inkosi yakhe icilo yathi abadedelwa abantu behambe. Lalela isilima somZulu sathi Nkosi nonkosi angivuli la. Amvula lalela lithe izwi likaNkulunkulu uzobona ngamehlo kodwa ngeke uhle. Le ndoda iyabona ngamehlo basuthi futhi bagoke kahle iyababona kodwa le ndoda ngeke ize ihle. Bathi indlala ke bangulaka. Hayi umuntu ongayazi indlala.
umuntu nje ofastile ungalokhu umkhulumisa especially mase edonsela kusuku lesithathu la khona ama endorphins emzimbeni akusahambi kahle la khona ama white blood cells nawo asecasukile uloku ethi hayi kwenza ukuthi akade ngiyeke ngifastile mina ingakho uJesu waya ehlane oyebalekela nina indlala ibangulaka ithi bathu mabezwa ukuthi kuyadliwa kwakhala ikeleni zakhale eyiswini bafike esangweni lathi security angivuli la bathi unamanga ave uzovula ke futhi kuzovuleka la iwawa naye nanka amehlo angivula ngeke siqenjelo yilaba manga kunabantu ozothi uma ubatshela ngaleli ivangeli esilikhuluma la kuze kuyoshawa umhla ka26 abazothi we are lying to you. There is nothing like that. Abazoba ngama gatekeepers. Even nala ngaphakathi kulabe ngihamba nabo kukhona abangama gatekeepers abavimbela abantu ukufinyelela esigodlweni sikaNkulunkulu. Kunama gatekeepers everywhere. Hey webazalwane, ithi bahamba phezu kwakhe. Ithi bamphusha wawa. Bamgcoba ngeenyawo ithubu la shona le isibili sashona le inhliziyo yaqasha yashona le ithi Bible wafela esangweni ithi Bible namhlanje hambani phezu kwawo ama gatekeepers when the Lord says to you come uma ethi uJehova come ungavumi isonto ungavumi imfundisi ungavumi lutho emendleleni kwakho hamba phezu kwayo ithi bamba phezu kwakhe nesango lawa phansi baye bafika enkambini yesitha ngempela exactly the time ophume ngalizwi likaNkulunkulu. There was a chicken in each and every pot. Elisha never died. Wafa ngama natural causes esemdala akabulawanga inkemba, saved by the preaching of the gospel egameni lika Jesu waseNazareth. When the word of the Lord says come, when the word of the Lord says Puma, kuyadliwa kule nkambi esikuyona up until the 26th of this month. Manje uJehova Phuma woza kuyadliwa. Ungavumi isonto lime endleleni yakho, ungavumi imfundisi amendleleni yakho, noma ngabe ubishop omkhulu kangakanani ungavumi umuntu amendleleni yakho ekubizele esizwini likaNkulunkulu. Are you here tonight? Are you here tonight? If I were you, I would stand on my feet and then claim the word of the Lord. And if you are here and you are lazy, let it come. Stand on your feet. Let the angels count you this evening. As you stand on your feet, you are saying, nothing can stand in my way. I will step my feet on the gatekeepers and walk over them. Mafunizwe nje likaNkulunkulu, mafunizwe likaNkulunkulu ungasafuna umuntu. Lento esishumela abazalwane akuyona into yokufuna umuntu, akuyona leyo muntu le, akuyona lento esonto. Lento into yokuthi nje sengizwile mina ukuthi uJehova usethe come. Njengoba sengizwile ayikho into ezoma endleleni yami. Sekulate bandla lamakhono. Isikhathi sethu sishayile about 30 minutes over the time sokugoduka, but we bless the name of the Lord. For those who are standing, we bless the name of the Lord. We shall be saved by the preaching of the gospel. Go home, report the good news of the gospel. We are Uswa at Dobsonville East for the next 2 weeks up until the 26th of this month. Report the good news. And the night after that, let the house be filled by people. Abuswa wena uthi kuyabuswa nawe phela mawuthi kuyadliwa awucaci ukuthi udlile nawe mawuthi kuyabuswa acace nawe nasemzimbeni acace ukuthi hayi ngempela ngiyayala ngoba lo uyakhombisa ukuthi udlile baba egameni lika Jesu. Siyabonga moyo ongcwele, siyabonga uNkulunkulu bakho, siyabonga ukukhuluma kwakho, sibonga amandla ezulu la sona ekhona sixolele.
la singayishongo kahle lento sixolele khona la senze kahle ngabalelwa kithi kubaluleka umoya ongcwele ngoba umsebenzi okamoya ongcwele thina siyizitsha nje we are just mouthpiece kuNkulunkulu othandeka nali ifa lakho naba abamenge inyawo abanye babo it is for the first time bezwa nje into ethi woza hamba phezulu kwegatekeeper abanye bayaqala ukuzwa ukuthi kanti nami I can preach the gospel abanye bayaqala ukuzwa ukuthi kanti uNkulunkulu omuhle to preach the gospel kuvula namathuba omsebenzi to preach the gospel kuvula amathuba omendo to preach the gospel also kuvula amathuba of healing egameni lika Jesu baba siyabonga bamenge inyawo babona amandla bafuna wena bafuna ungqobo bafuna wena Thixo ngegama lika Jesu waseNazareth. Thank you Jesus. Thank you for tonight. We expect more tomorrow. We expect revelations tomorrow. We expect the glory of God to fill up this house. Babona amandla onke abaswele indawo yokuhlala kusasa bezofuna ukuzwa ukuthi yini lebuswa kangaka egameni lika Jesu waseNazareth. Amen.